Makhelwane ungasangena. Hawu. Ungasangena. Ake sixoxe makhelwane. Anginankinga nhlobo nokuthi uthenge pizza. Into engingayithandi engingayifuni tu makhelwane. Ile yalesi sithuthuthi esibanga umsindo. Uyazizwa imoto mayidlula. Kuthi ngilale kamnandi. Kodwa lesi sithuthuthi esifika la njalo every 2 hours fika thuthuthi. Makhelwane shuthi ngoba phela umsindo mningi nje emhlabeni wena unaka lesithuthu so deliver pizza la ekhaya. Lalela umtholo ungazongenza isiclima. Every 2 hours uthenge pizza. Esingaki nje yona le fika manje. Vula ngibona ukuthi esingaki. Vula ngibona. Kuyabonakala nje ukuthi ngikade wathenga lama pizza. Hayi. Akunankinga sotobe ngizoyenza ngizomtshela udriver makwenzeke ephinde ezodeliver ukuthi isithuthuthi uma sezofika ngala akasicishe afike siqhubiswe kwebhayisikili ukuze singakubangela umsindo makhelwane angifuni inkinga. Lalela. Ngiyahamba manje. Ngibuyele endlini. Make ngafika endlini. Lingekho nelilodwa ikhalibhothi kulawo lokuwathenga ama-hour elandelayo. Uwede izoshintsha. Hey, ngilungile sotobe thathe yodwa. Ayinama amashroom. Hayi ayinamo amashroom.